Ngithole isokelisha. Isokelisha ke bakithi lingiphethe kahle, kuyathandwana, siyahlangana nje ngokomoya, siyatholana. Alilihleke lona, alinaso isimo sobuhle, kodwa nje insizwa einsizweni. Ugabe nje ngokuthi umsebenzi wakhe ukuthi anginikeze uthando. Uthi ibona buhle bakhe lobo, obunye ubuhle nje akahlangene. Uyabona kulolu thando lethu akutatazelwa. Umbhekiseni unginikeza isikhathi sakhe sonke. Like mina ngangiqala ukuthola umuntu ezikhathini zamanje ongakujahi, ohamba kahle, ahambe kahle nawe kancane. Uzulizwe nalo uthando luzakhekela, likhula, ludevelopa. Sithi ngelinye ilanga-ke siyihambela nomuntu wami umbhekiseni, sicruiser, sisethandweni. Uyayazi lowo moment nisemathandweni, kumnandi nihamba nje nobabili, nibambene ngezandla, kuheleza kamnandi umoya, oshaya kamnandi, emotweni nidlala iy'ngoma zothando. Kungene ucingo efonini kambhekiseni, kuthiwa akaphuthume e-ofisini. Athi yazi baby, khona into engigijimisayo lapha emsebenzini, kumele ngihambe manje, ngizohamba nawe ngifike ngiyilungise leyo nto, into encane nje. Hayi, ngicela ukunitshela ukuthi mangabe sifika e-ofisini le kusebenza khona umbhekiseni, uyabona isey'ndaweni ey'phezulu ey'ngasolwandle, ema-ofisini abizayo, ema-ofisini amahle. Ubone nje ngisho ne-environment e-ofisini ipholile, kupholiwe nje, kumnandi yonke into. Anyuke ngamastebhisi umuntu wami umbhekiseni, ahambe aye phezulu e-ofisini lakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi i-ofisi lakhe libhalwe ukuthi CEO ngaphandle. Angene umbhekiseni, hayibo kanti ngithandana ne-CEO, uyabona sikaze nje sixoxe size sifike kulo level ukuthi wenzani emsebenzini. Ngiyazi usebenza enkampanini yokwenza ukuthi hayi umbhekiseni, sengiyezwa abantu bathi boss kumbhekiseni. Kanti umbhekiseni ikhampani yakhe leya, inkampani enkulu. Mase ngisendlini ngedwa ngalolo suku lelo, sengiyacabanga ukuthi hayibo ngizokwazi mina ukuthandana nesigwili. Angizwani mina nabantu abanemali, ngifuna umuntu esilinganayo naye, sibe kwilevel eyodwa. Abantu abanemali bayadelela, babukelana phansi, bazi ukuthi yonke into ungayithenga, ngisho nothando nalo bayalithenga, nomuntu wesifazane abanayo inhlonipho for yena. Kodwa ngiyithathe ngimbuke umbhekiseni, ngim-analyze. Umbhekiseni uloku nje engitshengisa inhlonipho egcwele, enginikeza futhi nothando olugcwele, akaze ayiveze kumina ukuthi uyisigwili. Kodwa sengiyabuka ilife kade siyiphila, sihamba ama-golf nani, sihamba ama-picnic, inobulungu wishi, understand? Okutshengisa ukuthi imali unayo, kodwa ufuna isikhathi sami esigcwele, isikhathi esiphelele, u-understand leyo nto leyo. Ake ngicela ukunitshela-ke siqhubeke-ke nothando lethu umbhekiseni, vele sengimuzwe ekhaleni bafethu. Angibuke emehlweni ngelinye ilanga, sikwenye indawo nje, ey'ndaweni ey'phakeme, sigqoke formal, wethu angigqoke formal. Angibheke emehlweni athi lalela-ke ntombi, ngiyazi ukuthi mina nawe asakabi nesikhathi eside, kodwa mina ngisiyona le ndoda le eloku idrayisa. Umuntu uma umthanda uyamthanda. Wena nje ngabona ngo-day 1 ukuthi wena umuntu wami, mina nawe sizoshada. Ngicela ukukushada. Ngicela ukunitshela ukuthi in few days, ngesonto elilandelayo sashada nombhekiseni. Wathi umbhekiseni kulindwani, imali yamalobo nginayo, imali yokuthola i-wedding planner nginayo, imali yokuhlanganisa ini nginayo, ngisho nama-guest azemshadweni singawalanda, siwathumela ama-limousine azobalanda. Ngicela ukunitshela ukuthi umshado wethu, it was just a small wedding. Omnandi omuhle, kukhona abangani nomndeni, abangani aba-close, just few friends and few family members. Abantu emshadweni wethu babengafikanga ngisho nokufika ku-50, but ubumnandi babula phayana. Ake after that sekumina nomuntu wami emva komshado, siyadrive siya ku-honeymoon. Hey, sihamba ngesilahla madoda, siphephethwa umoya wolwandle, iy'nwele bhekubheku ziqoke zishona phezulu. Nami ngigqoke i-wedding gown la, angiyikhulumulanga. Umshado wethu-ke nje, it was prestigious like wedding, ya understand, yonke into was on top shayela. Cela untshela-ke siyahamba, it's a long drive, siya kwi-honeymoon. Ubaby uthe i-surprise.
Okay, ngiyahamba-ke nombhekiseni. Umbhekiseni-ke uBhengu, uNgcolosi, understand-a. Yabona indoda ekukhokhelile ekunikeza yonke into, iy'thakazelo uvelane uyiqhuthe, uyilande, uyishaye ngey'thakazelo ngisho noma thiwa ayishongo lutho, ziyayiphumela. Siyahamba-ke noNgcolosi wami bakithi, uBhengu bakithi. Hawu, mangabe sifika sinoBhengu sifika kwenye indawo. Hayi mani, le ndawo iyangithusa mani. Kunempophoma, yabona impophoma umfula ohambayo osheshayo. Uya-understand-a indawo enokuthi nje ishwaqisa iy'nwele, understand? Mangabe ngithi qwebu amehlo ngiyabheka phambili lesipake ngakhona. KunoRawondi owodwa. Qwaba. Kunobhuti, nabadla bobhuti abafishane, obadoda amafishane kuthiwa otokoloshi. Ushaya isigubhu laphaya. Jesu Maria ma, kwenzakalani? Sho ukuthi le ndoda le izothwala ngami. Ngifike lo mcabango ukuthi ngenze njani, ngibaleke. But mangabe ngithi ngiyalunguza laphayana kuRawondi ngibona obhuti abafishane nakhona bashaya igubhu, ngizobaleka ngiyephi ngoba amahlathabo lawo. Hey, umuntu wami-ke le motweni, umuntu ongishadile athi ungashawa uvalo mama. Khulileka mama, nothing is going to happen to you. Ungathuki ngalutho, ngikulethe la ukuze uzobona, wazi yonke into ngami umuntu wakho omshadile. Mina mama ngithwele umuntu owangithwalisa iyona nyanga ozongena lapha phakathi uyithole mangabe kuukuthi ngelinye ilanga udecide ukuthi ungene. Hayi indoda yabantu iliqale phansi udaba ukuthi yona yathwala kanjani, ikuphi nestage sayo sokuthwala manje. Ingitshela ukuthi angeke iphele inyanga ingadlulanga emhlabeni. Ngoba ngelinye ilanga kwathiwa mangabe izovuselela umthwalo wayo bisifike kwilevel enkulu yokuthwala. Kwafike kwabe kwinkukhu laphayana, kwakunombila omhlophe. Kube nombila obomvu, mase kuba nombila obuhlaza. Umbila omhlophe kusho ukuthi inkukhu mangabe udlile uzophila inyanga eyodwa. Mangabe idle u5 uzophila inyanga ezu5. Obuhlaza mangabe idlile mhlawumbe umbila owodwa unyaka owodwa, midle ombila abawu5 iminyaka ewu5. Mase kuthi obomvu umbila owodwa u10 years, mudle 5 it means uzophila 50 years. Washo kuBhengu, washo uNgcolosi ukuthi yena wafika eyakhe inkukhu yavelane yadla ombila abamhlophe abathathu, okusho ukuthi wesezophila inyanga ezintathu. Uthena-ke kusaleyo period yokuthi uzophila inyanga ezintathu, emva kokuthi umbila nje udlile, inkukhu idlile umbila ngakusasa, wahlangana nami, waba connected kakhulu nami, waba connected, wangithanda ngendlela lenga-understandeki. So njengoba-ke sekufika isikhathi sakhe sokufika emapheliselweni, une-choice yokuthi angabulala umuntu amthandayo ngenhliziyo yakhe yonke. Mase mbulele lowo muntu loyo, izinto iriveseke, kushone lowo muntu. Futhi une-choice yokuthi yena angabulali muntu asale seyishonela. Athi uNgcolosi yena udecide ukuthi avelane nje kuthiwa nje uwile umuthi omkhulu, avelane ashone because useyikhathele lempilo yama-sacrifice, uyikhathele impilo yokuthwala because ungenile. Kuthiwa ayinabungozi lento kodwa inobungozi, naye waqala kancane kuthiwa kusafida uju futhi uju, manje usestagini sokuthi kumele abulale umuntu amthandayo. Asho uNgcolosi uthi umndeni wona sengiwuqedile, sengiwuqhofoze ngawuqeda. Angisekho umngani, bangitshelile ukuthi khona umuntu engoba close naye. Ngaba close nawe mama, kodwa-ke ngidecide ukuthi vele angivelane nje ngisale sengiyivala le game, ngiwuvale lo mdlalo, awuphele umdlalo, kumane kuwe umuthi omkhulu. Yabona uNgcolosi uyakhuluma laphayana, angikhomenti, angisho lutho, angifuni kwakutshengisa ukusaba, ngifuna nje ukuthi siphumele emgaqweni le khona abantu ngigoduke. It's either mhlawumbe ngophuma emotweni ngibaleke or kuzokwenzala kanjani or kuzokwenzala kanjani, kuyobonakala phambili. Ngicela ukuntshela-ke sigoduke-ke sinoNgcolosi, sesiphindela kuphi kunomuzi omusha angithengele wona uNgcolosi, angitshela ukuthi sizohlala kuwona mangabe sesishadile in. Angisho phuma koshada. Ayike uNgcolosi angihambise kulowo muziki, ngimtshele ngithi mina yazi ukuthi uNgcolosi ngizocela ukuthi nje ngibe ngedwa kulesikhathi samanje, likhulu leli bhomu leli oqeda ukungwahlazela lona, ngicela ukuke ngiyicabange. uNgcolosi angitshela athi lalela mama, insuku zami seyibaliwe, sezincane insuku zami emhlabeni.
Mangabe ngifa ngizofa ngendlela engaqondakali. Kungakuhle sisondelane abantu basibone sindawonye ngoba into ezokwenzakala mengishona ngishone ngendlela engaqondakisekeki. Wena ozobe yisuspect. Angichazeleke futhi uNgcolosi ukuthi njengoba mina naye sesibopha ifindo, immediately yena edlule emhlabeni izinto zakhe zizowela kumina. Umina esengizo-inherita automatically. Njengoba yena esacrifice ngempilo yakhe kuzowa umuthi omkhulu, ngizohlala mina izinto ibhizinisi lingawi, iy'mali zingashabalali, izindlu ingashabalali, ney'moto ingashabalali for isikhathinyana because umuthi omkhulu uthatha iminyaka emide. Shuku njengoba eyosacrifice ngaye igazi lakhe because lithakwe ngale zinto zakhona zokuthwala, lizohlala isikhathi eside. Mhlawumbe liyobahlala o-10 noma o-15 years before kuze kufike esikhathini sokuthi mhlawumbe sengadingakala elinye igazi. Angitshele kuNgcolosi ukuthi it's up to me ukuthi ngozidla lezo zinto ngiyisebenzise iy'mali zakhe ngibe ngi-enjoya ngaleso sikhathi. Mangabe sekufika isikhathi sokurenewa ngirenewe, noma ngishiye phansi ngiphindele emuva ngiyophila impilo ekade ngiyiphila, impilo ephansi. Wenze njani mangabe uyithola usenjeni enje? Uyithole usenkingeni kanje, ubikela bani? Wenze njani? Uya-understand? Cela ukunitshela ukuthi qhuqhu uNgcolosi useyaphila-ke iy'nsuku zakhe ey'baliwe lezo sengilindele nanoma yini. Kuthi ngelinye ilanga ngise-restaurant ngiyodla, you-understand, ngizodla naye uNgcolosi because uthe kumele sibonakale sisobabili. Deep down mina uNgcolosi angisamfuni, kodwa-ke sengiya-pretend ukuze mangabe shona ngingabi main suspect. Ake ngempela bafethu sengihleli ngifike ngemoto yami because uNgcolosi bekazodlula somewhere ebhizinisini lakhe. Hayi ngifike ngilinde uNgcolosi idolo lokufika. uNgcolosi bula, ifoni yaringa, ifoni ayibanjwa, igcina ingasaringi ifoni. Emva kwaloko ngithole i-call from amaphoyisa asho ukuthi uNgcolosi usedlulile emhlabeni. As much as bengikulindele ukushona kwaNgcolosi, angazi kwenzakalani, ngavela nengaquleka nje khona lapho, ngaphelela nje endaweni, ngaphelela endaweni. Hayi mina ngiphaphama sengisesibhedlela-ke. Udokotela usethi congratulations Mrs. Bhengu, congratulations Mrs. Ngcolosi, uzithwele, you are pregnant. Jesu Maria ma, la ngithi lo sathane uhambile, usengishiya nomphako esiswini. Kodwa Nkosi yami mina ngitshethi ngilinde lo muntu ukuthi ashone, ngihlukane, ngiphume ngokuthula kulokukhohlakala kwakhe, ngishiye kwazindlu lezo ngihambe ngiyobuyela empilweni yami engiyijwayele. Into esengizoyithini-ke le ngimithi iy'ngane zakhe. Abantu bakhalisana nami bayangikhalela, mina ngicasukile. Ngicasula ukuthi lo mthwali ndini ungishiya nembewu esiswini. Cela ukunitshela bafethu iy'ngane zami-ke, ingane esesiswini, ingane yami nga-end up sengiconnecta nayo. Mangabe ngiqhubeka ne-pregnancy, udokotela angitshela ukuthi ubona iy'nhliziyo ezintathu. Jesu Maria ma, into engizoyithini le ngoba ngifuna ukubuyela empilweni yami ngishiye yonke le ngcebo. Sengozondla ngani-ke iy'ngane ey'ntathu bakithi, kade ngihlula ukuzondla ngingedwa. Sengizozondla kanjani iy'ngane ey'ntathu? Ngicela ukunitshela ukuthi ngithatha isinqumo sokuthi ngizothi ukuhlala ngikhulisa iy'ngane, kuzothi mangabe izinto seyibheda ngizobe sengiyaphuma kule mpilo, ngihambe ngiyokhulisa iy'ngane zami endaweni engangihlala kuyona, vele ngibuyele empilweni yami ejwayelekile. Ake ngicela ukunitshela ukuthi iy'ngane zami ngiqaleke mengiyizala bakwethu kuvelane kuphume izingane ezi-identical, zifana ncamashi, iy'ngane zabafana, iy'nsizwa ezinhle. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ngiyikhuliseke iy'ngane zami zihamba zithola good and best education, understand? Ngihambisa ema-private school abizayo, understand? Ema-private school abizayo, ngenza ini, understand? Ake afoneke unyanga emva kweminyakana iy'ngane izaliwe. Afone unyanga wale ndoda yami ukuthi inamba yami uyinikeze obani angazi. Afoneke athi into yami kuzomela ukuthi ngiyi-maintain. Ngizofa kuju laphaya. Ngicabange ukuthi indoda yami yangichazela ukuthi isiteji sayo kwaba wuji isikhathi esingaka, kwaba yini, and futhi ngitshenile ukuthi mhlawumbe kungenzeka kufuna ligazi after 15 years because kuwe umuthi omkhulu.
Ngi-maintain-ke bakwethu ngingene emgibeni because sekunale y'ngane ey'ntathu ey'dinga ukondliwa. You understand? Ngi-maintain-e because nasemsebenzini nje ngavelane ngaxoshwa ibhosi yami yathi ngidlala ngayo sekunkosikazi wesigwili esikangaka. Nje yathi angeke ikwazi ifile engase ngiyibukela phansi nginebhizinisi I must go and run ibhizinisi lendoda yami. And futhi ibhizinisi lale ndoda liyayiranelekela nje nabantu emsebenzini bangihlonipha nani nani. Ngivelane nje ngangena kwathi khaxaxa. Yazi lezi zinto zemthwalo zikwenza ukuthi uglowe ebantwini. Utrende noma nje uthandeke noma ungena unakeke. Ngicela ukukutshela uma ungena nje abantu babona wena kube ngathi wena umuntu omuhle ukudlula wonke umuntu endlini. Ake ngilifake-ke lolu jo olufakwayo ziyakhula iy'ngane. Kodwa at the back of my mind ngiyazi ukuthi angeke kugcine ngalolu jo. Lento le izogcina isifuna le y'ngane lezi. Ngithi-ke umfazi ohlakaniphile usebenza kusakhanya. Umfazi ohlakaniphile usebenza kusakhanya. Zathi iy'ngane zami mangabe zithomba. Zathomba sezila ko-10 years. Ngicela ukuntshela umina ngiphampa iy'doda zey'ngane zami. Ngiphampa out iy'doda zey'ngane zami ngiyidragile. Ngiyaphampa nje kuney'nsuku engiphampa ngazo ngiyaphampa. Ngaze ngaphampa izidoda eziwu-15. Ngaphampa idoda eziwu-15 ngahamba ngayokhokhela ama-surrogates. Nje angireveal ukuthi ngubani okhokhela lama-surrogates angiwatsheli nje ngiyawaqasha ngisebenzisa ama-agency. Ngifaka imali uzobona dali, faka imali uzobona, ngifaka imali ama-agency ngiyawatshela I don't want to reveal who I am nama-agency nawo abone nje ngifihlile ngidisguisile. Ngifake-ke iy'ngane kuma-surrogates kumithwe zizalwe iy'ngane. Mangabe lama-surrogates emitha hayibo ama-surrogates ashaya nga-2 ashaya amaqanda ngamabili amanye kushaya amaqanda ngamathathu. Phela mina ngithi ngiyozama nje phela sometimes uyazama ngeqanda elilodwa kungenzeki. So that's why ngakhipha amaqanda awu-15 ngathi first come first serve. Kanti lama-surrogates azovela namithe wo-15. Amanye ashaya amaqanda ngamabili ashaya amaqanda ngamathathu because ley'ngane zami bezama-triplets. Zizaleke iy'ngane ngiqashe omunye ugogo waseZimbabwe. Ngithi lo gogo lo akangigadele ley'ngane. Ley'ngane seziningi guys asiyona ku-15 lenganguzama. Seziningi kakhulu sezila ko-32. Jesi Maria ma senginesingqongqo sey'ngane ezila ko-32. Kuvelane kuba amadoda kuphela angaphumi ngisho nentombazane kulileke abafana kuphela. I-report engayithola kuma-surrogates. Yabona ley'ngane lezi ngithi angifuni ukuzibona, angifune lutho engihlanganisa naley'ngane. Lo gogo engimqashile uyena ozoyikhulisa ley'ngane, ngizomnikeza yonke into ayifunayo, ngizomnikeza yonke imali ayifunayo. Kuyothi mangabe sekufika isikhathi sokuthi sekufunakala igazi, ngizoloku ngihlaba ngawani, ngithatha ngawani kuley'ngane lezi. Yabona inhliziyo yami iheavy, umoya wami uyasindelwa, kunzima, kushubile kweyami impilo mengicabanga ngalabazukulu bami abawu-30, iy'ngane zami ezingazi ngabo. Kodwa-ke ngithi sometimes kumele ukuthi uyibeke wena phambili. Ngaleso sikhathi ngangibeka mina ney'ngane zami phambili. Labazukulu angikaze ngibabone ney'ngane zami ayikaze yibabone. Lo gogo ngathi angangithumeli ngisho nesithombe ayikhulisele iy'ngane le. Ngicela ukuntshela-ke iy'ngane zami seyikhulile-ke manje seziyafunda zihambe ziyofundela ubudokotela lezi eziwu-3 zonke zihambe ziyofundela ubudokotela. Zithi yifuna ukuba ne-surgery yazo evuthabe. Omunye specialize ngokuthi, omunye specialize ngokuthi, omunye specialize ngokuthi. Okay, it's fine. Ngifike-ke estejini sokuthi into yami ngoba kwakufika umuthi omkhulu isifuna manje igazi. Kodwa ifuna igazi lenkukhu. Ayi igazi lenkukhu beliyini-ke ngayithenga ize zibe u-50 mengithanda. Ayi kudlule eminye iminyaka. Hey bakwethu kuthwala inamandla igazi lomuthi omkhulu. Ukhokha ngegazi lomuntu after such a very long time. Ake kufika isikhathi lokuthi into yami isifuna inkomo. Lapho iy'ngane zami sezigraduateile seziyoqala ukusebenza, ziyoqala ngama-internship azo. Lezi y'ngane lezi eziwu-32 laphayana ezifanayo zihlala nogogo yedwa. Seyikhulile manje. Sezinembuzo ukuthi kwenzakalani. Why sihlala lo gogo
Shulo gogo wazizala lo gogo uthi niy'ngane zami. Shulo gogo lo wazizala sonke so-32 silingana. Wazala kanjani iy'ngane ey'linganayo? Why kungaphumanga emaphepheni? Le y'ngane lezi y'hamba iy'kole ey'phezulu ngiyamnikeza ugogo wokuthi afake le y'ngane esikoleni. Kodwa angisazi isikole esingenwa le y'ngane, angazi lutho ngazo. Mina nje ngikhipha imali kuphela. Le y'ngane lezi njengoba seyikhulile sezinemibuzo eminingi. Ugogo akanamndeni, ugogo akanabangani. Kunekhole eyodwa ahlezi eyi-receiver. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwakuyile call iyami eyivela kumina yemali. Iy'ngane seziyayibuza lo gogo lo uyithathaphi imali. Senemibuzo eminingi iy'ngane ukuthi ugogo uma wazo wazizala kanjani so-32. Senemibuzo nje ayinawo ama-ansi iy'ngane. Ziyabona ukuthi ugogo uyasithanda, uyasiprovida, usinikeza yonke into. Lo gogo waseZimu okhulisa le y'ngane. Ugogo akakhulumi ngepast yazo kule y'ngane, akakhulumi lutho, uyathula, unikeza le y'ngane uthando kuphela, uyayiphekela, uwenzela izinto eziyidingayo, uyise ey'koleni, une-driver's license, ugogo uyayidrayiva, uya-arrange izinto. You understand? Ngicela ukunitshela ukuthi enye yey'ngane zivumelane zithi no, ugogo kunocinga akhuluma nalo. Shuthi zithi umalo gogo, kunocinga akhuluma nalo njalo. Kuzomela ukuthi mangabe selele sitshontshe ifoni yakhe, sithole inamba yalo muntu amfonelayo, sihambe thina siyofonela lo muntu ofonele uma, sibone ukuthi ubani, mhlawumbe isihlobo, mhlawumbe singathola something about us. Ngempela ke iy'ngane zintshontshe inamba kulo gogo waseZimu oyigadayo. Mina ngithole i-call, ngithole i-FaceTime call, ngithole i-FaceTime call, angazi ukuthi ubani inamba engayazi. Ngiyibambe i-FaceTime call, ngiyibambe kodwa ubuso bami ngingabuvezi because angazi ubani ongifonelayo. Ngibambe i-video call but not showing ubuso bami. Mangabe ngithi ngiyabamba i-video call, Nkosi yami, izingane eziwu-32 zikule video call. Sicela bandla usisize, we just wanna know indaba yethu ukuthi kwenzakalani. You are the only one ofonela uma wethu akakhulumi namuntu, kwayithina akaxoxi nathi, sicela usisize. Angiqulekanga yini sengiyibona le y'ngane zo-32 zifana ncamashi namadodana ami. Angiqulekanga yini, ngabuthwa phansi. Iy'ngane sezingigijimisa esibhedlela, kwenze njani udokotela nawe uthakazi ukuthi ngiqolekiswa yini, sho sikhona into engithusile because yonke into inormal, ama-high blood anormal, oshukela abanormal, yonke into nje inormal, ngiyaphila ngithe qengqo. Kodwa Jess Maria ma, lezi y'ngane eziwu-32 zilenza kanjani iphutha lokuthi zingifonele sekusondele isikhathi la sekuzomele ngihlabe eyodwa yazo, ngihlabe igazi lazo. Into engizoyithini-ke le, sengibabonile abazukulu bami bafana ncamashini ey'ngane zami uqobo. Mengibulala abazukulu kuzofana nokuthi ngibulala mina uqobo. Angeke ngikwazi ukwenza into enje. Cela ukunitshela ukuthi la ngidla iqiniso, la ngibhuqabhuqa, naku ngiyaphenduka embhedeni. Iy'ngane zami seziyi-worried, ma awuphumi embhedeni wena, you always bubbly, uhle nje uphila lo mpilo, uphila lo life. Kwenze njani, kwenzakalani ma? Hayi, ngaze ngagcina sengiyitshelile bantu bami. Kunento engiphila nayo, engidlayo, ekuzomela ukuthi nginikhombise yona ngoba kuyafana, kusiyi impilo lento le esengiyiphilayo manje. Ngithathe iy'ngane zami ngiyise kale yagogo. Mangabe ifika iy'ngane zami kuqhamuka iy'ngane eziwu-32 ey'fana ncamashi nazo. Aziqulekanga yini nazo iy'ngane zami. Kwenzakalani ma? Yini into eyenzakala la? What's going on? Unezinye iy'ngane, kwenzakalani? Why le ngane lezi ilingana? What's going on ma? Ila ngasidinda khona-ke isililo. Ngakhipha iqiniso, ngasho ukuthi le ngane ngangiyibekela ukuthi angisoze ngayibona, ngizozenza umhlatshelo because ubaba wenu wethwele wangishiya nalesiqalekiso engasifuni, wazidlulisela kumina isiqalekiso. So manje ngangithi le ngane izona ezumhlatshelo bangizobe ngingazazi, kodwa manje sengiyayithanda le ngane abazukulu bami. Ukuhlaba zona angeke ngibe nokuthula, kuyofana nokuthi ngihlaba nina uqobo.
Ngibachazele-ke abantwana bami ukuthi ngaba lontuja ngabaphampa isidoda sabo on which date nini because labantwana laba bayalingana. Ngangiphampa nje ngey'nsuku namhlanje nakusasa kwaze kwahlangana isidoda esiwu-15 ngangisiphampa ebusuku. Mangabe ngisiphampa ngahamba sengisa kuma-surrogate ngawatshala ngosuku olulodwa amaqanda. Le y'ngane lezi ziyalingana zazalwa ngosuku olufanayo, mhlampe enye izalwe ngakusasa enye namhlanje but zikwi-same age nje ziyalingana zonke. Hey, amadodana ami-ke ashwaqeka yakuqala nje yaphelelwa amandla ashawo uvalo qhaqhazela amadolo. Ngeke angaqhaqhazeli amadolo esimweni esifana njengalesi. Ayi ugogo wabantu Nkosi yami esegijimisa ngoshukela esesiphuzisa nezingane ziyakhala nazo ziyaqala ukubona abantu abafana nazo ziyaqala nje ukubona umuntu engena kubo zicabanga ukuthi mhlawumbe seyizothola ama-answers ngemvelaphi yazo. Sekuyakhalwa because iy'ngane behlezi zilambele umndeni, you understand? Zikhaliswe iy'nyembezi zenjabulo futhi azazi ukuthi kuzokwenzakalani since ugogo wazo mina sengikhipha iqiniso ukuthi ngangiplana ukuhlaba ngale y'ngane. Cela ukunitshela ukuthi kuhlalwe phansi njengomndeni kukhulunyweke manje. Kukhulunyweke lo mama-ke waseZimbabwe asinikeze isikhathi hambe ohlala ekamereni asiyeke. Sesiyakhala-ke njengomndeni nami ngiyaciloza. Sengiyaciloza ukwabona ukhale kuze kuphele iy'nyembezi uzuqhaqhazele manje you are shivering awusazi uzothini. Usuyaqhaqhazela nezingane nazo ziyaciloza isilokozane lendlini. Kanti futhi nezami iy'ngane nazo ziyaciloza. Ayibo kwakubuqathaqatha bey'nyembezi yabona laphayana kwangamuka ingwenya kwangadada ingwenya kulezi y'nyembezi ezayiphuma laphayana. Ake amadodana ami-ke athi wona ashaqekile akazi ukuthi into azoyithini lena kumele acabange kodwa into angazoyisho nje ukuthi acela ukuthi ahambe nezingane zazo kubuyelwe ekhaya okunye nokunye basazokucabanga ukuthi kuzophunywa kanjani kule ndaba ukuthi kumele kuhlatshwe iy'ngane bazocabanga ukuthi kumele kuphunywe kanjani kumele kwenziwe kanjani nje kule simo. Ake zithathwe-ke iy'ngane useyakhala-ke manje ugogo waseZim useyakhala naye because le y'ngane lezi uyena oyikhulise from the beginning. Hhayi iy'ngane zami zithi akeze naye akeze asayiniswe i-non-disclosure ukuthi whatever le yenzakalile imfihlo. Kugoduke-ke bakithi kusakhalwa kulelo isipatolo, you understand? Kulelo isipatolo yiponji yini kulelo phela akekho umuntu okwazi uku-accommodate iy'ngane kanje. Abanye balele ema-passage nje kunzima kushubile, you understand? Phela ngathi se-boarding school laphayana isingqongqo sey'nsizwa 32. Iy'ngane zami at that particular moment kuleso sikhathi azingxekanga. Asishongo lutho ngami, azikhulumanga kambi ngami, ayikhulumanga nami kambi because ngayitshela ukuthi ubaba wenu waba yigwala wadecide ukuthi yena adlulisele lento yakhe kumina. Nami ngabona amaplani engangicabanga ukuthi asile sengiyabona manje ukuthi ngangibheda kwakumele ngiphindele emuva ngimane ngivuka nani. Ake ngicela ukunitshela-ke iy'ngane zami ziphume esinqumeni sokuthi okay thina siyasebenza sodokotela. Let's reverse yonke lento yokuthwala siphume kona wonke lo mcebo sishiye yonke lento le. Thina sizohamba siyosebenza siqashwe kwamanje mase siyazama ukuthi si-apply i-bond joint bond ezokwazi ukuthi isihlalise sonke noma singathola imali sakhumuzi ozokwazi ukuthi usihlalise sonke njengoba sibaningi kangaka. Hey bakithi zaqashuluza iy'ngane zami zontathu zathola imali kwakhiwa mfethu iy'ngane zayilala embhedeni eyistairs, you understand? Kulale nga-8 ekamereni because nje kusakhiwa kusahlanganiswa. Angempela kwakhiwa-ke sazama ukuthola umuzi ovulavulekile but isimo besingekho lula besimpintshekile isimo ayabiza ama-school fees. Le y'ngane seyibuyiselwe ey'koleni ey'shibhile ukuze iy'ngane zami understand zi-afforde ziyazama ivula ama-surgery so that they can have more money, ziyalokhama zibamba lapha nalaphayana ukuthola isenti nesenti ukuze impilo sikwazi ukuthi siphile impilo enormali ekhaya. Lapho-ke mina angisatholi ngisho nomsebenzi, you understand? Phela sengihlukane nje sengilandelwa elinye ife elimnyama ngilandelwe esinye isinyama. Ake bakwethu through prayers ngaze ngathola i-deliverance.
Lapho mase ngideliverishekile ngaqala phansi nami ngahamba ngayofunda psychology, ngakwazi ukuthi ngiconsult nabantu, ngikhulisa abazukulu bami because iy'ngane zami zasey'khulile already, ngikhulisa abazukulu bami. Luckily iy'ngane zami zahlangana namantombazane ama-triplets, zashada lo mantombazane ama-triplets, kwakhuliswa lesingqongqo seyinsizwa esendlini yami. Kwaba mnandi nje, saba umndeni ofudumele, umndeni onothando. Nomakoti bakwami bafike nje bathi khaxaxa, baba yiy'ngane zasekhaya. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe lo mthandazo engawuthandaza ekugcineni after ukuthola i-deliverance, iwona uNkulunkulu angizwela ubuhlungu, wabona i-situation engangikuyona. Ngicela ukunitshela ukuthi iy'ngane zami azisezinhle, azisathandeki labazukulu mangabe sebawu-30, lapho sesize saba nelontunjana ku-TV, saba ne-diary yethu, sesaba ne-reality show yethu, lesivela khona siphila le mpilo, sichaza ukuthi impilo yethu kwafika kanjani ukuthi size sibe bangaka, sibe baningi kangaka. Usuma wezama ukucover up indaba yomthwalo, umthwalo wawuthole kubaba, ubaba wosibani bani. Impilo iyaqhubeka, we are happy, we are a happy family. Uze nawe ungalahli ithemba mangabe uyithola usesimweni esishubile nasesimweni esinzima, nanoma isiphi isimo esinzima, wazi ukuthi kune-light at the end of the tunnel, and inkinga nenkinga, there is always a solution. Mhlawumbe sometimes ezinye iy'nkinga mangabe uthi uyayibheka uyibona nje i-solution ingekho, i-solution kuwukufa, but inkinga nenkinga inaso isixazululo. Bekezela and be strong and keep going. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha on our YouTube channel, Buzz SA on Instagram, Buzz SA TikTok as well as Facebook. Siyanithanda kakhulu, nibe nosuku olumnandi.